Izihlobo zami nonke, ngicela ukunibingelela nonke. Mina ngizalwa nguSamagrade uLuther. Yeah. Igama lami lasekhaya bathi nguPhosa, uPhosa Mkanda, u-Ernest. Yeah, and lapha kuNdlovu eLulwane. Hey, eGoli ngifike kudala mina, ngifike la 1974. I'm sure iningi yenu belingakazalwa. Ngifike end of 74 mina, ngiphuma eMgandane esikolweni. And I think into enhle abadala babezama ukuyenza ngaleso sikhathi ukuthi buthi ufikile lana, bekungakhathalekile ukuthi umdala wasePlumtree, umdala waseLupane, kuphi kuphi, babeza bezokubona. Imisebenzi eminingi ngaleso sikhathi, wawufika uyiphiwe imali ukuthi uyayibamba la, nansi imali mfana, utshele umsebenzi emakhishini, kulo msebenzi u-garden boy or restaurant or whatever. So wawukwazi ukuzikhethela. But abadala lento ababeyenza, babezama ukubonisa ukuthi masibambene singabantu bendawo kuhle kanjani. Ngoba namhlanje ungabheka uye phesheya kubo America, kunabo Chinese town, kunabo Chinatown, Italian lentukana section yelentukana ye-community ama-Italians, community yama-Juda, i-community yama-China, i-community yabantu base-South America endaweni thile, ama-Germans, what what what. And the reason why kwenzakala kanjalo ukuthi these people ba-realize ukuthi no man, mabehlangana bahlangane bazoba ne-power, noma mhlambe bekhuluma nohulumeni wakuleyo America, or mhlambe besenza ama business where bonke bayakwazi ukuthi basupportane as people from one area. And I think siyakubona ngama-Nigeria, siyakubona ukuthi abantu base-DRC, abantu base-Ghana, kuphi nakuphi. Ama-Ethiopians are perfect example, abantu base-Bangladesh, abase lentukana, abaqhamuka endaweni zaseNdiya le kubo-Pakistan, siyababona. That's why bekwazi ukuthi bangene emalokishini namhlanje, bavule amabhizinisi and what what. Obviously South Africa siyakwazi, kunzima manje, ishintshile, kune-xenophobia and all that, but kudala beyingekho yonke lento, besingumfela ndawonye. Manje-ke thina-ke I think eyi kubuhlungu man ukuzwa Tsholotsho, kwelo gama ukuthi Tsholotsho namhlanje ngabantwana, abantwana sebesenza izinto ezingcolileyo. And yeah, siyayazi environment esiphila kuyo, wonke umuntu ungu-clever, wonke umuntu uyahlanganisa, wonke umuntu wenze njani. But ke akumelanga sikhohlwe ukuthi si-hostiwe, bayasihosta laba bantu yabo, basinikeza imvumo ukuthi sizophila la. So namhlanje wena usuzoganga lana, usuzokwenza, usuzokonela bonke abantu, yabona lento le. And obviously emakhaya la sisuka khona, abantu abadala thina abanye sakubona abantu abadala babehlangene, kwakuyibabezi, kwakuninto zazenziwa abantu abadala bendawonye. But namhlanje I think sokune-fragmentation of i-society, akusenzakali lokhuyana. Yebo, emakhaya namhlanje nginje nje nginje nami ngifike lana, kube nzima ukuthi ngigcine umntakadadewethu, ngigcine umntakamalumami, ngigcine bani bani. So namhlanje uma ufika la eGoli, ngithi mina uthi ngithi wena wenzeni, ngoba kufika lana awuna direction, you don't know ukuthi uzophila kanjani. So ngezinye izinto ezimoshakele lezi that are effect that makes us a problem, that creates a problem for us. And ungayibheka leyo nto namhlanje ukuthi sihlukumezekile, especially ngapha thina ezweni likaMzilikazi kaMashobane, ukuthi sihlukumezeke kanjani, sesihlukumezekile. Mina namhlanje lento nginokuyibheka ngithi i-legacy kaMugabe, ilento kani, umlando kaMugabe omubi ngendlela eyisimanga. Ngoba namhlanje abantwana abagcwele lapha namhlanje bekungamele abantwana babe khona la, ngaba abantwana abasebenzele ekhaya if i-economy be right and stuff like that. So siyakwazi kanjani. So namhlanje abantu bona abase-east ngala baseMashonaland bafike khona la, bazikhulumela ishona sabe emgwaqweni, labasebenza khona bahlangene, labahlala khona bahlala bonke. And bayasitshengisa ukuthi kahle hle vele impilo idinga ukuthi kuphilwe kanjani. But wena oseMatabeleland, what are you doing ngaphandle kokuthi ugwaze umuntu wase umuntu wakini namhlanje? Ngoba nabadala bona basekhaya sisuke endaweni zezobuthakathi ngendlela esimanga. One thing namhlanje embi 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 honestly namhlanje, into naleyo yobuthakathi. Ubuthakathi abuna beneficial, ngoba ubuthakathi bubulala i-progress. Ubuthakathi namhlanje khona mfana, uma ungabheka komathupula kithi nje kwaphana lapha mina ngizalwa khona, ngaba ukuthi namhlanje ngubani umuntu wakithi kwamele simbone ethuthuke, progressa? Sesibona abantu abafika lapha nabantu bezoprogressa. So in other words, ukuthi sizwane vele yinto kumele ngabe sonke siyayiprioritize. That's why namhlanje kunemathupula family ezama ukwakha that kind of thing. But angikwazi, mhlambe maybe education level or kanjani, but imfundo phela ungaba nayo imfundo but ungakwazi ukwenza anything ngaleyo mfundo. Abadala bebengazange bafunde, but bebekwazi ukubaluleka namhlanje besintu, be-culture, izinto ezihlukahlukaneyo. So namhlanje sesilana ke thina, omunye ule, omunye ulo, omunye. Namhlanje we know ukuthi eHillbrow lapha kubo kuyovela kuphi kuphi ngumntwana waseZimbabwe obulala umuntu waseZimbabwe. Can you imagine if kuthiwa sifikela saziqoqa saba yi-community ukuthi no, sihlukunyeziwe ngale ngaphesheya kwaLimpopo lapha, we will try and organize ngoba silwelani ukuthi nathi sibe recognize, kwazi ukuthi isizwe sikaMzilikazi sihlukumezekile. But asikwenzi lokho, bantwana bakithi. Kubuhlungu kanjani namhlanje ukuthi anything that uyizwa ngeTsholotsho is negative. Sizobamba inkunzi, sizorobha. Kunzima uma ngihamba lapha eNewville, ngibona abantwana basekhaya namhlanje asebe abantwana asebebhema inyawupe, abantwana abadakwayo and all that. At the end of the day, akuyona into eqondileyo lana, but obvious akulama structures aqoqa lasiqoqana khona. Uyabona le nto le, yonke into namhlanje esiphuma ngeTsholotsho, it's negative, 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 negative. So kubuhlungu, bantu bakithi, kubuhlungu ngendlela eyisimanga. Namhlanje ke le mpi, mina amaZulu ngiyawazi, ngikhule nawo, ngisebenze nawo, ngiyabazi. Well, i-political ngepolitiki ebekhona, abantu sebeshintshile, but kudala bekungabanye abantu abahlonipha ngendlela eyisimanga, abantu abengeke beze bahluphane nawe. But namhlanje ngalolu chuko solukhona, igazi lizochithakala, kuyokufa abantu abangenacala. So I don't know, bantwana bakithi. So ngiyabonga, Gilbert, ngiyabonga wena Limkani mna wami, the leadership, nawe mzawami Msebele, nabanye egroupini, i-leadership skills that I can actually hear coming from you guys, ukuthi no, nizama konke okusemandleni ukuthi niqoqe isizwe sakithi. Thank you, thank you so much, because yini abantu abasha, so it's critical. Thina abantu abadala, we can only play advisory role. So lento enizamayo ake nizama into right. So namhlanje usuhlala eThembisa, use Diepsloot, waziwa ngokuthi uyantshontsha, waziwa ngokuthi ubamba inkunzi, waziwa ukuthi. So what about the rest of the people? Baningi abantwana basekhaya khona phana engibabonile mina namhlanje sebebulewe, batshiswa, babulawa under i-xenophobia. So kuthiwa obviously yazi inzondo ikhona, but ukuganga okwenziwe omunye ongasuye loyo. So bathi zonelwa ngamvunye, abantu abadala baqinisile. But you know what, angazi bantwana ukuthi singenze njani, because iTsholotsho really inegama elibi. Nami namhlanje ngiyazama ngomsebenzi wami engiwenzayo ukuthi ngizama ukuphakamisa okwakithi. Namhlanje ngihambile ekhaya mina, ngakwenza ifilimu yami Isithembu, amsho abaningi nibonile. Ngizama ukuphakamisa indawo yakithi, although ngahlule ukuthi ngiyenze le Tsholotsho because of politics, kodwa ngangifuna, kwakumele ngiyishutele khona pha eTsholotsho. Ngase ngikhulume nobaba mina, ubaba uMalone, ubaba uMalone, ukuthi ngiyeza la, sizokwenza this, this, this. Kwakuyindlela yokuphakamisa indawo yakithi, ukuthi it's not only into ezi-negative ezenziwa ngabantu baseTsholotsho. Bakhona abantu baseTsholotsho aba-progressive, abantu bakhona, abantu baseTsholotsho abacabangayo, bakhona abantu baseTsholotsho aba-right. Nangu umfana lo wakithi laphana, uzinja ziyamluma, namhlanje uyacula, ngumfana enginaye. Baningi abantwana basekhaya balaphayana abazamayo. So namhlanje it's up to you and all of us together to say, ah, umuntu owenza into e-wrong namhlanje asibatshele, ngabantwana bethu laba. Namhlanje, can you imagine if we can go to the South African government, or mhlambe if i-Hillbrow police station, si-organization, ukuthi hhayi, owakithi mayenza ukuganga, sizokwenza sure ukuthi uma ngabe ifunakala uyatholakala kalula, ngathi sizombamba mhlambe or simkhuze or something. Naba I'm just thinking at the top of my head, but ke kunzima, abantwana bakithi. But you know what, i-legacy kaMugabe namhlanje silethe lokho okuso, but ke thina kumele siziqoqa, senze njani, sithini? Mina ngiyabonga leli thuba ukuthi ngikhulume nami kule platform. Nami ngingumntwana wakhona laphayana, angazi lutho, angazi kangcono ukuthi ngimdala doesn't mean anything, but nje kuyahlukumeza lokho, ngoba mina namhlanje ngile ngiphila kuleli lizwe, angizange ngafihle ukuthi ngizalwa kuphi, because namhlanje ngiyabheka kulabelungu ababaleke eRhodesia, abagcwele la kubo Sandton. Ngeke ngibheke, basazibiza ama-ex Rhodes because abayi-recognize iZimbabwe. Bayahlangana labantu, bazibiza ama-ex Rhodesians, bayalangazelela ukuthi babuyele kulena lizwe. Mina ngizange ngifihle mina ukuthi ngizalwa kuphi. So mina umuntu uma ngibuza ukuthi ungaseZimbabwe, ngithi hawu, ungani nangu umlungu engibuya naye ngale, uyena ukumbuze na ukuthi yena kungane la. So akukho mehluko lento yenziwa ngoCecil John Rhodes bezozama ukuthi bathuthukise impilo zabo. Obamkhulu bethu basebenzela, obaba bethu basebenzela eGoli emgodini, abantu ababo-mind the economy of this country. Can you imagine how strong we are, we can be as ngoba vele i-Johannesburg was founded on the migrant labor system. I-migrant labor system iyekhulise umkhonomo wakuleli lizwe leli. Namhlanje emalokishini abantu abaningi abazibiza ngezibonge ezingezona ezabo because oyise bahamba bayale. Mina nginomfowabo abamkhulu okuthiwa wanyama la khona abakazi ukuthi kuphi. I'm sure he's in Soweto here, but namhlanje izihlobo zami sezingibiza ukuthi mina ngiyi-foreigner. But-ke mina ngizange ngafihla. Yes, I was born in Rhodesia. I'm a Zimbabwean. My ID, I'm a South African citizen, but just state ukuthi I was born in Zimbabwe. So, but at the end of the day, ngeke ubone into negative ngami endabeni ukuthi hayi ngenza ukuganga or mhlambe ngihambe ngayodakwa ngayekwenza what because I'm always conscious ukuthi namhlanje umoya we-xenophobia uphakame kangakanani. You understand? And ngiyabheka ukuthi how do I behave myself. Angeke uzothi u-NST namhlanje ubonakale mhlambe ejola nabantwana abancane or ngisenzani. I stay away from that thing because ngiyakwazi ukuthi social media does. Khona manje lezi zinto lezi ezenzakele sezigcwele ku-social media all over the country. South Africans are now saying no, labantu kumele bahambe ngesenzo somuntu oyedwa, umuntu omaziyo wena, umuntu ongumntanami, umuntu ongumntanakho, umuntu oyisihlobo sakho, but wena uchazwa ukuthi hayi mhlawumbe ubuye phethe inyukunyana kancane. Bantwana, ngolwimi leni mase ngikhuluma ngobu-clever. Inhlonipho kayishintshi the way sikhuliswe ngakhona namhlanje. Senisibiza bo-uncle what nginguyihlo, ngumkhulu wakho yini nani nani nani. You understand what I'm saying? So lezi zinto lezi bantwana, please, niyazonela. And ngale ngaphesheya uma ubuyela khona ngeke ufike uphile. You'll come back here, but then wonelani la? Wonelani la? Libro laphana namhlanje kushiwa singabantu baseZimbabwe. Ngabe namhlanje, can you imagine, through these structures ngabe kuthiwa abantu bayahlangana kube nomkhankaso, abantu baseZimbabwe bayaphuma bayaklina iHillbrow laphaya, abantu baseZimbabwe bayapatrol iHillbrow against izigebengu. You understand what I'm saying? Community policing forum, zonke lezi zinto, into ezi-right, but nothing like that. Into ekhona ukudakwa, ukweyisana, ukubulalana, ukuntshontshelana. Siyabazi labantu abenza lezi zinto, but look at what's happening now. Umthelelo omubi. I'm sorry mangabe mhlambe ngikhuluma maybe ngiphakamisa izwi, but I felt ukuthi kubalulekile ukuthi ngikusho kule group. Nami ngibonga ukuba khona kule group. Ukuthula kwami ukuthi ngithule ngingakhulumi because nina nibasha nini enidlala i-leadership role politically, the same thing at the same time. Omnankakho bafunani khona phela kunabantu, abantwana abasha, abantu abakhanda athambileyo okumele ngaba-run ilizwe, but amakhehla namhlanje they are busy bagagadlele lapha instead ukuthi umuntu abe ku-leadership role, abe ku-advisory role. Siya-advise thina singabantu abadala ngoba bathi abantu abadala inyathi ibuzwa kwabaphambili. So ngiyabonga ithuba leli bantwana. I hope nami kuzoba nomthelela ongcono if mhlawumbe we can meet and try and come up with things that we can actually say, hey, i-government nayibona ukuthi no, abantu laba bayazama. Asikho ukuthi umlando wakithi awaziwa ukuthi kwenzakalani, uyaziwa, but thina we're making it worse ngobutsotsi lo, ngobugebengu, ngokwezinto ezingcolileyo. Bantu bakithi, mangisho njalo, ngiyabonga. Thank you so much.